Nginesithunywa mina, ngumuntu wesithunywa mina. Kahle hle. Ngahamba komunye umama sawa wathi makayibheka indaba yami, wangitshela wathi wena unesithunywa wena. Umuntu wesithunywa kahle hle ene inkinga ukuthi a inkinga ukuthi sinomsebenzi omningi isithunywa. Hayi sinomsebenzi omningi and ngiyatswafa mina ukusiphethela yazi. Ngiyatswafa. Ngiyatswafa inkuthi ngiyatswafa yo izinto zabantu abadala ziyatswafisa sometimes but ngumuntu esithunywa and nakhona kumele ngenze nomndawo mabayisho indaba yami mabayibeka kahle yo leya mama shuthi wayindlala kahle indaba yami ey awuyadlala wena nokuthi ngihleli kanje ngibone kanje ifilimu ngibone kanje ifilimu ngibone kanje yonke into oh yabona nokuhamba kaPitso kubonwe yimi qala ngabatshela nga ukuhamba kaPitso ngabatshela anga yo hayi.